Bafethu, it's your boy 7 Dow, Flymotion, what's the buzz? Ngafika cool, another beautiful and craziest edition it was the past. But before ngiqhubeka nohlelo ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayibuza ukuthi manje leli khehla laselidayini wena azongitshela nina ngeke ngizwe ngani ekusema umoja uzibheke niyazi nani ukuthi Durban July kuzobe kufiwa kakhulu ngithe ukuthi ngiqhasabule nje nami kancane ngithi gra I'm out of this world bafethu kuyafiwa kakhulu. But before you even start the show kunalento yenzekile bafethu eNanda. If kukhona abantu bethu abahlukumezekile iGagasi FM will make sure ukuthi izofika lapho nabo blanket. But yey konke uyisho la kunini ukhona lezi inyanga noma inyanga eyodwa mfethu ethinte igubhu engafanele ethinte asikaze sihlangane thina nenkanyama direct in tornado to say hayibo intenzekile phana kuphephuke mfethu ifethu kuyonkita impethe. Hayi bekufika kakhulu ngiyakutshela wena. Igama lenkosi alibongo Jesu Kristu waseNazaretha shakaraba hey kharathabosa. Hey angiyazi mina lento ayanda ngcwane now is gonna be pastor. Well mina I can only go kulela sonto lakhe just because ukuthi ngifuna umbona because she is very beautiful. Yo can you imagine ungathintwa nje uluya pastor nje kubeka izandla nje kubeka izandla thothi kubeka hey hayibo ungavuke lo moya kube inkinga kabi kabi because uyambona nawe leyasizwe ukuthi ne hayi cha shame mude but hayi uma wena if isikhulumenda beyokuthi akabo pastor I nambuye nga-understand kahle ilimi zakhe shakarapo sakhe shakerabe I don't do without myself. Can you imagine awudlala ngathi ayanda. But anyway mhlawumbe calling because we don't know ukuthi what's going on. Maybe nami ngelilanga ngothola yami calling I got a vethu I cannot do without myself. Mina ngifuna nje azongithinta khona indawo zami edinga yena nje ukuthi ayibamba yeke ngoba nami ngempela ngiseyinkingeni ngiyadinga leyo spiritual relief. If you know what I mean. I understand. I say exactly so doesn't go lona. Hey guys, that's the indaba ofethu ezingahlekisi. Yazi abantu abaningi la eSouth Africa they are very concerned about indaba yokuvota because sikade sasivota mfethu but umehluko asutholi. I saw another video kaPenuel naye esho ukuthi ne bantu ningaphinde nivote because uma nivote ngeke nithole imfuno zenu. Nami ke mfethu I'm not sure ukuthi what's going on ngendaba yevote because thina as youth angazi noma ngisayona yini youth kodwa ke as youth kufanele sibe novo evotweni but ngoba futhi ithina futhi affected kakhulu in terms of economy and employment angazi ukuthi kuzovotwa kanjani. I don't know whether what you say ukuthi wena ungathini ngale ndaba ukuthi ene abantu baqhubeke ukuvota. Mina ngithi abantu abavote but ekuvotweni babo abenze sure ukuthi bavotela iparty noma iorganization ezokwazi ukuthi ifake imfuno zabo. Lento ukuthi uvotela umuntu owaziyo ukuthi akaza kwenzele lutho it's like wena mfethu uhlala nebrazo ehlezi kushaya kodwa futhi uyayithanda futhi ukuthi ikuvikele bese kufika igebengu but uthola ukuthi nakhona bekufika igebengu hayi ngoba ingathanda ukukuvikela isuke ingekho so mibuya izobuya isithi awusha ubani musuyashusha ubani hayi sobathola. It's something like that. So ivote bafethu I hope ukuthi ivote elisolishaya namhlanje noma mase sivota kuyokwenzeka ukuthi lisiza kuyafika mfethu hayi nami le ndaba yamavote mfethu umbalula naye hayi ushenye into nje mesetshela nokuthi abantu baseZimbabwe nabo bafanele bavote. Hayibo ingozi ngimbekile uMalema because uMalema I'm not sure ukuthi yena indaba yakhe uzoyithatha ukuthini kodwa we always know ukuthi uMalema uhleze nezinto ezizosihlekisa. Listen yazi sisakuyona nje iPride Month bafethu there's a situation man I just want to find out from you ukuthi ene ungathini noma ungenze njani uma uthola ukuthi wena ene ukule situation walo baba wena wawungenze njani emathanga relo wawungenze njani ingane zitshela but it's a different situation. Lo baba lona kufike abakhongi kwakhe bekwabobulili obufanayo shothi osisi laba engikhuluma nabo bezo nami nendaba ngiyazitha bezo lokhuza bezo wenza or bezo letha amalobolo so baba wabakhipha ngezagila wabafaka inqindo wathi ayikho leyo nto ngeke yenzeke leyo nto la kwami. Uthi yena lo baba kade ayikhuza lengane yakhe ngokuthi lokho ijola nabantu abafana nobulili bayo but leyona lengane yakhe yaqhubeka. Mina I don't understand ukuthi ne fanele senze kanjani. Well ubaba mhlawumbe wrong mhlawumbe ubaba right kukunini ukuthi unithini. Mina ngithi kodwa mfethu njengomnumzane ukwenze into efuna ukuthi ekhaya yenziwe ngoba ikhaya la umuntu masefuna ukwenza into zakhe cele mfethu ayitholele ikhosombe ayizenzele into zakhe but uma usekhaya fanele uthobele imithetho yabantu abadala. Ayiwe madoda. Anyway
Nazi njani njengoba ngithi ngenixelile ukuthi it's a Durban July, it's out of this world. Sizobe sikhona sonke lapha la siphelele njengoba sengishilo ukuthi inwele zami zi-out of this world. Ngalokho ningibuza imibuzo eningayazi nabo sathana. I went out as usual ngifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe ngabe ikhona yini ibhizi ngabe le Durban July iyafana nama Durban July because phela siyazi nani ukuthi sisuka kwi-COVID and then we had another Durban July, but this one is it's promising. I'm not sure. Anyway ngiphumile ngempela ngicela nithole ukuthi uFly uhambe wathola apha iFly out in the streets asiza ukuthi abantu basemgaqweni ngeDurban July bathini. So manje ngabe usitshela ibhizi ithi njengoba ku Durban July ngiyabona nimaqhapheshu la ngikwazi nalama phephenza kwenzakalani abantu bayakhokha bayakhokha bese ibhizi heavy manje abantu abaningi bafika ngo last minute. I don't think we are aware of Durban July. Yeah. But yeah nje kuyapusha kuyenzeka. Sanibonani balelele. Yes. Go hectic in fact. Yeah. Durban July is not a game. It's not a child's play. It's serious business. Yes. We are working. Yeah. We are working. So in terms of orders, ayafana mhlambe maybe ngomunye unyaka lophelile noma mhlambe inamba sethe ukunyuka this time around. I would say there's more demand this year. There's Yeah. more excitement. Last year was a bit cautious because people had just come out of COVID. Yes. This year we're seeing a lot more people excited and wanting to attend. Other provinces, like people are looking for accommodation. They're Yes. looking for clothes. Designers are working like 24 hours back to back. So it is good in that sense that we are doing work. Yeah. And we're coming from a very dark space. So we're very grateful and we're very excited. Mfethu kuhleze kuthiwa ina Durban July manje sishintshile manje sekuyi Hollywood Durban July kade nami lonke Durban July nise Hollywood Durban July ngizongithola khona nami nizwele nani bafethu ungalingeke ufike kwi Hollywood Durban July ufaka amahliphi ngoba mengakubamba sizokuthola wena uzodlala thina wena ungalike uqonde ebhetayi aqonde ebhetayi lapha. Anyway at Flymotion SA ku Twitter, Instagram, Facebook na TikTok for funny videos ungakhohlwa ukushare leyo comment washa.